Ngeke vele siphume phandle social. Siphume phandle siphume phela. Asazoshaya Siphume phela. Sambe naso shaya. Hawu, umuntu ngidla naye isitshela sisodwa. Ngishaya emva kwendlebe. Why uthatha umuntu kabhuti wakho? Shaya emva kwendlebe. Okay, why umuntu kabhuti wakho? Wengamningi nje. Yena ngathi wayena wathi. Yeah, but bafose. Ngimnika isikhathi kumele ngimnike iwash kuze kubonakale ukuthi ngiyamnika isikhathi. Ngimnika iwash. Thengele iwash kuze kubonakale. Nje sibe sekushode. Kanjani? Kanjani? Where ngikwazi? Where behamba? Who? Where behamba? Ngibikela lana kubabukeli bayo iBlack Eye TV uhlelo esibizwa ngokuthi umfunani umuntu wami. Kamla nguStofuza dla ngamalizulu. Namhlanje ke sivakashela ubhuti ozisichazela kabanzi ukuthi why like namhlanje. Sabona kanjani? Ngiyaphela. Ngiyaphila nami. Ngicela usibe nesibongo nala sokhona. Ngogadla ngwamkhize ngisuka kwaMaphumulo. Gadla. Yeah. Why? Libuya ku birth certificate. Hey, kazi kwenze njani? Awukazi ukubabuza abazali. Ayi ukuthi ngisakhula nje nganginsizwa manje ngithanda ukuthi ngaxabana nomuntu mhlambe ngisebenzisa izandla kwase kwathiwa ayi ngogadla. Old certificate ni? Certificate bangibiza unhlakaniphi. Okay, inhlakaniphi. Okay. Uthe kuphi emakhaya? KwaMaphumulo. KwaMaphumulo. Ukhulele kuphi? Ngikhulele eGingindlovu. Gingindlovu. Alright. Ngicela ukwazi ke yini ekuphushile ukuthi uzofinyelele kule show? Ungichazele nje ungilandise usuka la uqale khona ukuhlangana nomuntu wakho bekumuphi unyaka. Mfice ekade nomuntu noma cha and yini le ekuthathile kakhulu ukuthi uqale ukukhuluma naye uthande ngaye umuntu kanjani benjani futhi relationship isangaqala. Ngihlangane naye beku 2023. Ngihlangana naye sifunda high school grade 11. Okay. Mengihlangana naye ngathola ukuthi akanamuntu. Nami kanti vele ke anginamuntu. Ngimuntu oqala engizohlangana naye empilweni yami. So ke masiqala ke into yethu nje hayi yahamba. Kwayinto ehamba nje futhi sasiwa grade 11. Sasafika matric sayi varsity. Sathi mesifika ke varsity kushuthi senza amakhozi angafani. Mesenza amakhozi angafani kushuthi into ethi iqale lapha ibed. Cause isikhathi bengasamnika kahle isikhathi bengasitholi ukuthi ngibe naye. Ukuthi ngimneze isikhathi So ke qale lapho ke inkinga ukuthi ke isikhathi kubona ngathi anginiki sona. So eqale lapho ama-calls wami hayi enciphe kuwo akasangifoneli ngoba bejwayele ukuthi mhlawumbe angithinta angibuza impilo kanje. Hayi futhi ke ngibe nezinsolo ukuthi mhlawumbe ke ukhona ke umuntu akhona naye. Kanti bengihlala noBafo sifunda ka-matric sesizoqeda nje esikoleni ngoba bengihlala naye emqashweni uBafo. So ke umuntu wami efike mhlambe ngise-library kanje because bengumuntu othanda isikole ngithanda ukufunda incwadi kanje. Mefika kumuntu wami endlini kukhona uBafo kushuthi ngishaya ku-comment section abawuthanda check please. Ngiyacela ungivele wena maqhubeka. Kushuthi mefika kukhona uBafo endlini kushuthi amxoxeleke ngakho konke ke amxoxeleke behlale benoBafo endlini. Mina ngazi mina kushuthi ayi ngibuye endlini iring ifoni kaBafo ring ifoni kaBafo ngibuka ukuthi uba ufonayo ngithatha ngibone ebhale ukuthi hayi umuntu wakhe hayi kushuthi nginganabi hayi hlali noBafo sikhulume nje kube mnandi kuphekwe kudliwe
aphinda fone futhi lo muntu ubafu kushuthi emekhuluma naye vele aphume phandle. Ebephuma phandle hayi ngithi ukumlandela ngimela eduze nje ngasewindini. Hayi kushuthi emekhuluma kushuthi ifoni yakhe ngizothi ngathi yalikhuphula izwi ngathi nje ikhala kakhulu ya emekhuluma nayo kushuthi ngimuzwe hayi kushuthi ngimuzwe ubafu ethi hayi akasolutho ubafa akazezwe nokuthi ukwafika la endlini. Hayi xeke-ke mina ukuthi hayibo kanjani manje hayi ngizibe le kushuthi emebuya endlini athi emebuya endlini kushuthi ashiya ifoni yakhe eseyogeza. Hayi ngivele ngigibele phekwayo ifoni yakhe-ke mina-ke hayi ngingene ku-WhatsApp wakhe mengingena ku-WhatsApp wakhe ngithi ngiyafica ngibona uHeart hayibo mengithi ngibuka i-profile pic hayibo umuntu wami phela lo ngiyamazi lo muntu lo hayi ngizibe-ke leyo ndaba leyo. Hayi emebuya ubafo qale ngithule nje kancane ngithi ake ngimyeke akushuthi mengimbuza ubafo ukuthi ukhona nomuntu abonana naye hayi angayivumi leyaphika bese ngimbuza ukuthi hayibo ngoba ngibonile efonini yakho ngesikhathi uphumile ukuthi ikhona into enenzayo nomuntu wami hayi ubafa angayivumi leyo ayiphike ngazi ukuthi mina bayazwana kahle kahle manje mesixabene mina uyaye xoxe naye amtshela izinto ezirong engizenzayo mina kushuthi ngibone kanjalo ngithi mina hayi mhlambe ukuzwana ngicine sengiyibonela ukuthi hayi ikhona into abayenzayo. Okay. Yeah. So umuntu wakho-ke wambuza yena ngoba phela uyaphika ubafa wakho. Hayi umuntu wamazi ngimbuze leyo nto ngoba bengisafuna kahle kahle ukuthola kuyena ubafu ukuthi kahle kahle kwenzakalani. Ngoba mengibuza yena umuntu wami kuyogcina kusebenza nezandla into akufuneki lokho. Yeah. So njengoba lento ayibonile nje mhlambe beyingenele kuwena usafuna ukuba nesiqiniseko ukuthi kwenzakalani. So if vele kunjalo vele and ngeke basahlukaniseka uzogcina wenze njani? Uzomshiya usisi ubayeke baqhubeke nomafo wakho noma uzokhona enye plan onayo? Hayi kunzima ukwenza lokho ukuthi ngimshiye ngoba hayi uyena umuntu esengimthembile. Ya uyena umuntu enginayo nje empilweni yami ahlahla ongijabulisayo manje akukho ukuthi ngimshiye hayi ngazama enye indlela kunaleyo. Okay. Ayithike ngikhulumisane nabo bobabili because umuntu wakho ukhona umuntu ahamba naye. Ngicela uqala ngikhulume nabo kuqala then ngothi mase ngiqedile bese ngiyakulanda ke. Yebo ngeke. Ngicela usithandele baba. Sanibona niyaphila? Yebo siyaphila sinjani? Ngiyaphila nami ngiyajabula ukubona. Nibahle. Siyabonga namuhla. Sicela igama lakho lesibongo nala sokhona. Igama lami ngu-Amanda Khumalo ngisoka amaphumulo. Ukhulela khona? Yebo ngikhulela khona. Alright, ufuthi bani yena? Igama lami uSiyanda, isibongo wami Khizi. Okay, kuphi nendawo? Ngihlala kamaphumulo ngikhululeke Indlovu. Okay. Ngicela ukwazi nge-relationship yenu la iqale khona. Niqale nithandana and beniphathana kanjani nje singaqala? Ukuthandana no-Amanda siqale last year. Sifunda u-matric. Okay. Then saqeda saqhubeka kwazoba lo nyaka lo. Sithe sukela last year sithandana. Bekuba naso sikhathi sisichitha ndawonye isikhathi esiningi. Ngoba futhi ke senze ifundo efanayo. Okay. Befika nje sofunda sihlale nanglo la bengiqashe khona ubade ngifunda u-matric. Sekuthathe njalo 2026 sathola isikole. Then saqhubeka sobabili sami sofunda. Kwabe la ngithanda kakhulu ngayo. Engithanda kakhulu ngayo ukuthi umuntu owazi ukungiunderstand nokuthi futhi uyanginika isikhathi. Okay. Ama siblings wakhe uyawazi? Ngiyazi ukuthi ngenze mhlawumbe abazala ubazi but ama siblings uyawazi? Ama siblings ngiyawazi kodwa ayonke. Okay. Ngiyaxhumana.
Ayi, ngisho nangebhadi sixhumane. So yini oyithanda kakhulu ngobhuti? Into engiyithandayo kakhulu ngayo ukuthi nje noma inini la ngiphatheke kabi khona uhleze khona uyakwazi ungenza ngibe happy nje yonke into nje u-right shame. Uyawazi ama-siblings akhe? Yes, ngiyawazi. Niyaxhumana? Cha. Okay, the time mhlawumbe niqala ukubonana bakuthanda ngokwazi kwakho? Angithanda abanye kodwa nje kwakunalokho nje. Okay. So mhlambe ngokwazi kwakho wakutshela ukuthini ngokuthi mhlambe ngisamkade ngithanda kuqala ukuhlangana wayenomuntu noma cha? Hayi wengenayo. Okay, wena bewunayo? Nami ngangenayo. Oh, bewusingle. Yep. Okay, mhlambe ke mase kwenzeka ngelilanga umthole enomunye umuntu and ubona ukuthi abasahlaniseki labantu indlela abathanda ngayo sekuhlangene uthandweni labo abadingi futhi umunye umuntu ozobaphazamisa. Mhlambe ungakhetha ukumshiya umyaqhubeke nobudlelwano bakhe or ungathi nami ngihleli ngikhona because nami ngiyamthanda anginandaba ukuthi uthanda nobani umunye. Hayi yena ngingamshiya ngoba phela akukho kungadluli inhliziyo yoxola. Akukho kungadluli. Akukho kungadluli. So ngiyoxola nje. Okay. But mase umthole nomunye umuntu angazi ukutshele ngaye uyazibambela nje wena ngokwakho. And uyabona ukuthi okay kuhlangene kakhulu abantu uyabona ukuthi ngeke bahlukaniseke. Uyoyifikela kubona ukuhlukana ngalesi sikhathi beyohlukana ngasimeke ukuthi bayohlukana. So ungakhetha ukuthi uyamshiya noma ungaqhubeka uthanda naye wazi ufuna umunye umuntu. Ayi ngeshwa mina angivumi ukuhlelwa enye igender. Awuvumi ukuhlelwa enye igender. Ngamshiya nje. Thola omunye umuntu. Akukho kungadluli. Akukho kungadluli. Mhlambe esikhathini asingango 5 years iminyaka nje ezayo uzibona kuphi naye uplaneni yini esenhlizweni yakho ngothando lweni? Manje ukubheka into ethi impela iyaqhubeka iyaphambili ngiyabona ukuthi sibambisene nomama. Okay. Ngiyabona ngagcina sekufena lapho sinami ngicina sengimazise ekhaya bemazi kangcono. Okay. Ngithemba sinakona bengangijwayela bengazi kangcono. Ubonela ubuso bakho ukuthi wenzeni ebusweni uma ngibuza ukuthi amthandela ama-siblings akho? Ubonile? Nakanga. Nethama umazanisa nabo kanti kwenzakalani? Bathini mhlambe ngabe ukhona yazi kubuhlungu uthola ukuthi umfowenu noma usisi wakho usathola omunye umuntu omusha uhlukanile nalo yamuntu kanti uthola ukuthi bese nimjwayele bese nizinamthanda mase nibabona behlukana mhlawumbe uthola ukuthi kuzozwela kube buhlungu nina inhliziyo yenu ihlala kuloya ayethandana naye ngalesa sikhathi uthola ukuthi lo musha azonitshengisa yena is not big show. So uya-understand ukuthi ngibuza phezulu kwaliphi iphuzu. So ngokwazi kwakho abantu ozalwa nabo kanti benza kanjani kanti uzomazanisa nabo? Ikhona lapho kwaba khona phela laba abathanda ukuthi bengamfuni. Okay. Enanokuthi mina ngikholwa into ukuthi ngifuna usenzele into yami. Okay. Ukuthi umuntu uyayifuna noma akayifuni okwakhe lokho. As long ngijabule nje kuphela. Bayakukhethela yini ukuthi thandana nobani ungathandani nobani? Lona bayamthanda lona abamthandi. Some of abanjalo bangikhethela ukuthi ngithande bani. Why? Isikhathi esiningi befune ukuyiqala beyibonele bona intombazane beyijwayele beyazi ukuthi isukaphi kanjani ikhule kanjani yabo kanjalo. Okay. Nginesipho senu. Ngiyacela ukuthi niphameni nibheke ngala ukuze ngizokwazi ukuthi ngisondeze bese siyaqhubeka ke nento yethu. Ngiyacela ukuthi sisondezele isipho. Ziyakhala manje. Ngicela usondezele igift uyibeke nje ngala. Khona soqhubeka nengxoxo zethu. Ngicela siniphendukeni dadewethu ahlale ngala umfowethu ahlale ngale. Uza right? Ubona? Hayibo. Ubafa phela. Ubafa wakho? Ubafa lo. Oh, okay. How? Niyazana kanti? Ngiyamazi ubafa lona. Uyamazi dadewethu? Ubhuti. Umazela kuphi? Uyini nawe? Hayi ubhuti akayilutho nami.
Akayilutho nawe? Hayi akayilutho ubhuti. Ngisho ubhuti lofika manje. Hayi ngijwayele ukumbona. Hawu. Okay. Angizwa. Hayibo. Nobhuti wakho. Ubhuti wami pho ni kanjani? Ubhuti wakho siyazwana nje naye. Ngizwana kanjani lelani? Ngifuna uchaze kahle ngizwe nami ukuthi So wami manje. So wakho kanjani? Sengimitruse. Ngihambe ngombazi lapha ekhaya komama. Oh. Wena ubungazi wena ukuthi umuntu wami lo. Phela mase ngiyamthanda nami. And futhi sesithathele isinqumo ukuthi ukuba nampilo yakhe. Umthanda kanjani umuntu wami? Umuntu wami ngithanda kanjani? Wayisitshana nawe endlini. Uma ukuthi uyafika uphume wena unginike ispace naye. Usethanda wena manje. Uyena osekhethele. Mina ngicabanga ukuthi isixoxe sobabili yabo. Asikho isidingo salokho. Hayi uthi Alikwazi ukuxoxa, alikwazi ukuxoxa. Alikwazi ukuxoxa. Ngijona. Hlala phansi. Ngime kanjani? Ngimile Hlala phansi ngihlala uyekwenza idrama. Ubhuti wakho anginona ubuhlezi ubhizi wena njalo mengifika ngithi ngizokubona wena uyaphuma ehamba esikoleni. Lezi zinto obuzenza ubhuti wakho bengimxoxela manje impilo yami kumele ngibe ngemuva kube yakho phambili. Ilapho wethu sakho station T. Ethanda nawe. Ethanda nami. Ngoba wena ubungekho nje ubehleze khona mengikhala uhleze khona ezokuthulisa. Mina benginginiki isikhathi mina. Wanginikeza isikhathi wena. Bunginikeza yini? Bana, ngambani. Ngikube nespam obengakudubula abafuna uqhamba. Kanti sisi why wenza kanje? Ngoba umhlaka benginikeza isikhathi endo ubehleze khona njalo mengifike eresi yakhe bengihleze ngifica usiyala unhlaka yethu yake kusesikoleni. Njalo mengimfanele unhlaka akayibambi. Kumele ngenze njani? Ubuye endlini unhlaka ngomtshelanga? Bengifuna ukumsurprise plus sometimes njengomuntu wakhe. Okay, kodwa uyamazi ukuthi ubehlezi attend esikolweni. Why bungacheck iqala noma ukhona endlini uma cha? Bengayibambi ifoni mengimfonela ingakho ngadecide ukuthi ngiyahamba ngeresi yakhe. Kanti inhlaka bungayibambi ifoni? Ngiyaqala ukuzwa lokho Nkosi yami. Bengayibambi ifoni mina. Bungayibambi ifoni nhlaka ngosilokhu ku-act la. Uyibamba ifoni. Ngeke vele siphume phandle social. Siphume phandle siphume phela. Asasoshaya. Siphume phela. Sambe naye social. Hawu, umuntu ngidla isitshela sisodwa. Ngishaya emva kwendlebe. Why uthatha umuntu kabhuti wakho? Ngishaya emva kwendlebe. Okay, why umuntu kabhuti wakho? Wengamningi nje. Yena ngathi wayena wathi. Yeah, but baforce. Nginike isikhathi kumele ngimnike iwash kuze kubonakala ukuthi ngiyamnika isikhathi. Ngimnike iwash. Thengele iwash kuze kubonakala. Nje sibe sekushada ukuthi nje ngimtshela ukuthi hayi sekuphelile kahle ngoba nanga umuntu Phele kanjani? Thanda unginikeza isikhathi leso nohlule ukunikeza. Umuntu ohlangana naye 2 months back uhlangane naye 2 years no 2 years ngeke nephela wenza umehluko omkhulu. ngeke kwazi ke namhlanje ukubonakala Ngeke ngeke kwazi sengeze ngambese ekhaya. ngeke kwazi ubona Kuzokwenzelani so manje ke phambili? Uthini ngama feelings anhlaka? Hey angisho lutho ngawe uzobona ukuthi wenze njani yena njengendoda. ngeke Oh, wow. kwazi naye kodwa ngeke kwazi Ubuyiswele baba. ngizwele ini Amanda so. hey ngizungibamba Uthini ngama feelings kabhuti wakho ke? Uthini ngama feelings akhe? Hayi uyabona ukuthi. Kodwa leso intombi. sidle sitshena sisodwa uphinde udle nentombi yami futhi udla nentombi yami Ayafosa ngiyenghlale. uyaforce asiphume phandle ubone ukuthi ngiyaforce Sisi ngicela usithathe umuntu wakho uhambe naye. Ngifuna ukucace manje ukuthi ubani umuntu wakho. Uhamba naye? Ngihamba naye. Kanjani? Ngeke ngikwazi. Ngeke behambe. Ngeke behambe. Bukala bekhaya ngiyazibonela nani ukuthi siphethe ngani kubuhlungu. Uyaphi? Akathole njalo. Ngizomlanda. Ngathi ngiyakhohlwa subscribe, like, share. Ngiyanthandana kakhulu. Bye.
Black Life Traditional Pharmacy izimpande zama-Afrika. Sikulethela konke ongakudinga. Sisebenzisa imvelo kokulapha, sididiyele izimpande, kwahlanganiswa ongoti abahamba phambili kwezokulapha ngesintu. Senzela wena. Sikhona isikhafula sokubuyisa isithandwa sakho, ukuthola umsebenzi, ubuyisa umuntu wakini owaduka. Sikhona nezwasho. Sikhona iswasho sokugeza isichitho, ube nogazi, uthandeke ebantwini, ukususa amathunzi amnyama, nokuvula izinto zakho zikale phansi abantu bakuthande. Siyabasiza noma mama uma unenkinga umhlume, ama-ulcer, i-cancer, i-BP, ushukela, ama-fibros, uvule nesibeletho ukuzothola abantwana. Siyabasiza nosisi ukukhuphula isitofu usibeke ku-6, indoda ikuthande kakhulu izikuphi imali. Nobaba sebasiza ukuqinisa idonkipiri, umthetho uqine endlini, wenza umuntu wakhe athande wena wedwa, alangazelele wena wedwa futhi, uphinde uvikele umkakho. Woza kithi e-pharmacy, e-Black Life Traditional Pharmacy.